Sacho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Sekunondunankulu omusha kaZulu. Uhulumeni welekamthaniya kwelokuthuthukisa umnotho. Kanti usizi lumlodwa kunogada owalimala ngeibhelu. Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZN TV siyakhuleka. Lo ukhulumela ke isilo umpi yakhe ebuthelezo sememezela inkosi yasemadungeni ophathe isizwe echiliza njengondunankulu kaZulu omusha. Ngokusho kaShenge isilo sinqumo kumhoxisa kube ngundunankulu umfundisi uthola isizwe ebuthelezi sabeka inkosi uchiliza. Lesi sinqumo sikhishwe ke ihhovisi longonyama lapho kuphendwa kamenyezelwa khona ukuqokwa kwenkosi uphathe isizwe echiliza njengondunankulu omusha ozoqala ukusebenza ngokusheshsha. Ingonyama ithi thathele isinqumo ngokuhambisana nesigaba sesikhombisa sesivumelwano sokuqokwa esinikeza yona ke igunya lokuqeda ukuqokwa kandunankulu ngesaziso esibhaliwe. Umfundisi Buthelezi udedeleke kuyo yonke imisebenzi izibopho amandla behambisana lesi sikhundla. Ngemuva kwalokho ke ingonyama iphinde isiyabe siqoka inkosi uphathe isizwe echiliza njengondunankulu omusha esizwe samaZulu uzosebenza njengomeluleki omkhulu engonyama futhi kaqondisa umsebenzi wehhovisi likaNdunankulu zonke ke izincwadi nezindaba ezisemthethweni ezithinta leli hhovisi sesizodlulisela kuye ngokusheshsha. Ngakho ke lo msebenzi enguthunywa isilo umsebenzi oba ngimemezele kuZulu wonkana ukuthi umfundisi okade endunankulu kaZulu ucela ukumphumuza kulomsebenzi onzima kangaka uba ndunankulu abese khetha inkosi uchiliza ukuba kube yona esizoba ndunankulu kaZulu yena aqhubeke nomsebenzi kahulumeni njengoba ewuphethe. Umhlazi wezepolitiki ozimele uSibongiseni Emdlalo uthi lesi sinqumo simthusanga ke njengoba sekunesikhathi ke kubonakala ungaxhumani kahle phakathi kwaNdunankulu kanye nengonyama okukhonjiswe ukushayisana kwezitatimende ebezikhishwa izinhlangothi zombili. Njengoba sithatha isinqumo ukuthi imisuso esihlalweni kuneyinkombe eziningi ukuthi vele bekukhona ukushayisana okukhulu phakathi kombono kwaNdunankulu nombono wengonyama ngoba uthola incwadi ephumile ekhuluma ngalokho kodwa uma usuzwa amazwi engonyama angahlangani kodwa ikakhulukazi into edale ukuthi ingonyama isithathe lesinqumo isinqumo sokuthi umfundi Thula Sizwe Buthelezi avale i-private office of the king. Cabanga ukuthi lokho akuhlalanga kahle kwingonyama ngoba i-private office of the king ibimele izinto ezimqoka ingonyama ezenzayo ezenzela isizwe. Udaba nje olbe khulu kakhulu incwadi ebhaliwe ekhuluma ngokususwa esikhundleni kwaShansela uMancinzi. Umdlalo uphinde waveza ukuthi okungenzeka kube nomthelela kulesi sinqumo ukuthi umfundisi uButhelezi ungusopolitiki nje hayi kodwa inkosi uthuke ngokwesiko. Amakhosi avamise ukufisa ukuthi izindaba zangaphakathi zobukhosi ziphathwe futhi zixazululwe ngaphakathi kwesigungu samakhosi. Ihhovisi lengonyama selafakwa ngaphansi kwePremier's office. Uma eba undunankulu waKwaZulu Natal uzophinda futhi abe undunankulu waKwaZulu okuzonciphisa manje ukuphikisana nohixo buba khona phakathi kukaNdunankulu waKwaZulu Natal ophethe isifunda nondunankulu obukhosi bonke bakaZulu. Lokho kuzokwenza uzinzo ebukhosini bakaZulu. Ukuqokwa kwenkosi uphathe isizwe echiliza izosebenza ke ngokusheshsha njengoba ke ihhovisi lengonyama linxuse zonke izinhlaka zobukhosi amakhosi kanye nesizwe samaZulu ukuba zibambisane nondunankulu omusha ekufezeni umsebenzi wesizwe. Estabeni ze1KZN TV nginguSamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay. Undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uThamsanqa Ntuli uthi kuningi abazokwenza uqinisekisa ukuthi umnotho uyathuthuka kulesifundazwe kuphinde ke kudaleke nenqwaba yamathuba omsebenzi entshene engaqashiwe. Lokhu undunankulu kusho ngenkathi kethule isabelo mali sehhovisi likaNdunankulu eShamthethe eMgungundlovu namuhla. Undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uThami Ntuli wethembisa ukuthi isabelo mali salonyaka sethulile sizobhekana nezinto eziningi kulesifundazwe okuhlanganisa ukuthuthukiswa komnotho kulesifundazwe kanjalo nokudala amathuba omsebenzi entsheni. Phandle obhekelene nesimo sezomnotho sizama nanokuphendula kuyinselelo lezi ekhona
zabantu abaningi abangasebenzi esifundazweni. Uphawula ukuthi behlile izinga lokungasebenzi from 32 to 31% esifundazweni. Kwathi ngenkathi isimo somnotho sisibi kakhulu ngenxa yenxushunxusho ezikhona emhlabeni wonke. Zonke izifundazwe ilahlelwa amathuba omsebenzi. Lesifundazwe asangazinza kuphela kumathuba omsebenzi. Kwayisona sodwa sikwazi kube namathuba awu-6,000 amasha. Ukulekelelwa kwendlunkulu nokusizwa komasipala nokulwisana nesihlava sodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane ezinye zezinto eziseqhulwini kulesabelo mali sehhovisi likaNdunankulu esilinganiselwa ku-856 million wesigidi zamarandi. So sikwazi ukusiza laba Royal Household ukuze bakwazi ukuyimela njengoba ngithule nje imali engango-93 ngaphezulu 93 million for bona ukuze nabakwazi ukuyimela. Izolekelela ukuthi siqinise kakhulu umkhankaso wokulwa ne-gender based violence and femicide, ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane. Iphinde ilekelele imikhankaso yethu yonke esinayo njengalena ukuthi ingangeni ngesango iyafohla. Sinanemikhandlu eminingi ke ehlinzekelwe kule budget umkhandlu obhekene nesimo sezulu esiguquguqukayo. Amaqembu ezepolitiki ahlukene esishamthetho saKwaZulu-Natal okuyi-DA, i-ANC kanjalo ne-MK Party aphawulile ngalesabelo mali esibhekiswe kumphakathi owakhele lesifundazwe. Office la Premier ihambe kahle, siyazi ukuthi kuneyinkinga kuneyindleko ezikhona kusifundazwe sethu, but ibudget ebalekile ekuyiyona futhi ezokwazi ukuthi sihlele njengohulumeni obambisana kwesifundazwe ukuze umsebenzi we-GPU uqhubeke. So sijabulile njenge-DA. Vele ngeke wonke umuntu ajabule ngezinye izinto ezenzakalayo, but sinethemba thina njenge-Democratic Alliance ukuthi njengoba ibudget seyapprovile isizokwazi ukuthi isebenzele abantu besifundazwe kakhulukazi intsha. But ANC kumele sisho nje upfront ukuthi le budget ngokwethu ayinele. Yize inganele siya understanda inkinga esibhekene ngakho, ingakho siyamkela ke le khona, kodwa siyathemba ukuthi ke osokubalekile manje ukuthi isetshenziswe uqinisekisa ukuthi ithuthukisa impilo zabantu. Ukuthi kuhanja kufuna kuphasiswe le budget engabasiza abantu, ekhuluma nje ukuthi bona njengo-Government of Provincial Unit balelekela kuphi baxabana kuphi, ngoba uma uyibhekisa futhi le budget ilwa no-Department of Education, ilwa no-Department of Health. Uyabona ukuthi yimpi phakathi kwe-Democratic Alliance ne-ANC. Ihhovisi likaNdunankulu liveze ukuthi kuningi elizokwenza uqinisekisa ukuthi lesabelo mali sisebenza ngendlela efanele ngokubambisana nekomiti lehhovisi likaNdunankulu. Ezindabeni ze-1 KZN TV bikuThabani Maphumulo eMkungundlovu. Ucela usizo lusandandakaza wase-Blackburn Village eThekwini KwaZulu-Natal walimala izinyawo ngenxa yekhemikhali ngesikhathi seyibhelo zangonyaka u-2021. Undakaza walimala kade ke sebenza njengonogada beqaphela isikhungo senkampani yekhemikhali. Ngokusho kaNdakaza uthi wayeqashwe inkampani iRusa beqapha isikhungo esigcina ikhemikhali ahlukene eConopia okuyi-UPL ngesikhathi sezibhelu naso lesi sikhungo kusulakala ukuthi salimala kade kuqhubeka izibhelu zokucekelwa phansi kwempahla ngo-2021 kade kuboshwe owengumengameli wezwe uJacob Zuma. Uthi impilo inzima ezinyaweni zakhe ngoba ayisekho esimeni futhi nodokotela bamgqugquzela ukuthi kuzomela nqunyu izinyawo inqanda ushevu ukuthi ufike kwizinto. Ngo-2021 kwakuluthwa, so kwaqhunyiswa ilentika ichemical eyayipha kula site wangu-Fortress. Mna ndandingunogada khona, ndisebenza i-night shift, so kwabe sekufika ilento, kwabe sisiva ukuthi enakhona ingxolo ekhona ngaphakathi. Sabe sesithi siyochecka khona, kwabe sekuchithakele ichemical ngaphakathi esayithini seyizophumela ngaphandle. Then ngesabe sa-reporta ke ba kwenzeke kanjalo. Siqhubekile ke sihamba lapho, kwasho ukuthi ichemical i-strong yayimotsha izilentika zethu, izicathulo zethu esasihamba ngazo. Yangenela ezinyaweni zethu, abanye babetsahiwe ilentika sismelling sayo,
babekhohlela. Ukuchitheka kwale chemical kwadala umonakalo omkhulu ukungcolisa umoya. Abahlali base Blackburn Village bebhekana nokuphathwa izifuba kwaze kwabaqaliswa nophenyo kanti agcinanga ngokuphazamisa lokho nasemabhishi kwagcina kuphazamiseka. Namuhla Action SA ibenesithangami sabezindaba eThekwini ithi ifuna kuqhubeke uphenyo babhekana nengalo yomthetho abangalandelanga imigudu efanele kanti lesi sikhungo iUPL siqala ukusebenza kule ndawo ngoba kunezintolo zokuthi kunemigudu engalandelwanga. Kwaba khona ucwaningo olwenziwe emva kwalokho olwaliveza ukuthi kunomngozi omngakanani obusemphakathini. Kwakhona incomo ezayikhombisa ukuthi pheko ukuthi le nkampani ibinale uketshezi oluningi olungavumelekile ukuthi ibe nalo. Kwakungaveli ukuthi imvume yokusebenza lapha ayithole kanjani. Indawo ke yayikade iqashe kwabanye abantu. Okuvela manje ukuthi kunamacala avulwayo. Imibuzo esiyibuza njenge-Action SA njengamanje ukuthi kwenziwe njani ngalawo macala ayo. Undakaza uthi ucela usizo lwezempilo ukukhipha ichemical osezinyaweni. Ithintwa iRUSA ithe isazobheka kumafayela wabo mayelana nezinkampani sikuyasebenzisana nazo ngesikhathi sezibhelu kanti abe-UPL bebengakatholakala ukuphawula. Udaba luyaqhubeka. Ngodaba Hospisi wezindaba se1 KZN TV kuchannel 261 ngisekhonopya eThekwini. Asithi shelele itolweni nabeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo ke zona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Sekunondunankulu omusha kaZulu. Uhulumeni welekamthaniya kwelokuthuthukisa umnotho. Kanti usizi lumlodwa kunogada owalimala ngeibhelu. Amalungu omphakathi akwa31 CDM eThekwini KwaZulu-Natal abambe kumbhikisho ngenhloso okuzwakalisa ilakalawo ngokuguqula kwesinye sezakhiwo senziwe indawo ezohlala abafundi. Lo mphakathi uthi kawuhambisani nalokhu njengoba kungenziwanga ngendlela efanele. Bakhala ngongalandelwa kwemigudu efanele ngokuguqulwa kwebhilidi okulindeleke libe indawo yokuhlala abafundi eSydney. Lokhu ovele ngesikhathi amalungu omphakathi akule ndawo ebamba umbhikisho ngaphandle kwalo. Ikhalela indawo yethu la besikhulela khona manje sekufika ama students manje bazothatha yonke into okuthini. Bayasikhipha endlini zethu bathi sihambe siphume lana. Kodwa thina kade sikhulela khona lana. Asikwazi ukusuka manje siye soyapi ke manje makufika ama students lana. And this is why we coming here to complain, because we cannot allow students to come and take over Sydenham. All the people here are being now forcibly removed out of their homes to allow students, which is not right. Kubikwa ukuthi leli bhilidi eliyiziteze ezilishumi behlala abantu ababesebeyalelwa ukuba baphume bathole ezinye izindawo. Laba bathi ke kabanankinga ngokuthi kuhlale abafundi njengoba zikhona ezinye izindawo ezifuzile kepha bakhathazekile ngokwanda kwezakhiwo ezingalandela imigudu efanele nokuba ke nomthelelo omubi emphakathini. They're affecting the community, like I mentioned, bulk infrastructure. The infrastructure cannot handle these things. This area was not built for that. The infrastructure is old, hence everything is collapsing. So if you got proper due process, okay, and if they've done exactly what they're supposed to do, investigate before they authorize buildings to go up, they will understand that the infrastructure in this area cannot handle it. That's why we're having problems. We're having electricity issues, outages, we're having water issues, we're having sanitation issues, we're having all these issues. We have dumping. Just look behind you, there's dumping. I don't have to take you any further. Have a look around you, okay? And you can see all that is going on here. Okunye lomphakathi okhala ngakho ukuthi ke leli bhilidi liseduze nendawo yokucima ukoma. Abe-DA bathi lolu daba sebelwendlalile nasemhlanganweni wamakhansela. We have passed a motion in council to investigate this very same issue. We need an investigation with Town Planning and Building Inspectorate because we are being ignored. Every time we go to Town Planning and Building Inspectorate to find answers and get information, the information is not forthcoming. So we're saying to the department, let us be transparent, let us help the citizens of this country to do the right thing and follow due process.
The council has recognised through the notice of motion that there is a problem, and what the motion seeks to do is it seeks to actually introduce a new system of the public being able to actually report these illegal premises on an online platform, and then to also track the progress of an investigation such as this building that we see over here. Umnikazi webhilidi walile ukuphawula kanti umasipala iTheku uthi kasekho isicelo esifakiwe sokwenza lesakhiwo indawo yokuhlala abafundi. Esindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Uhlalo webhodi le-Ithala Development Finance Corporation uKhayo Mpungose uthi bahambela izikhungo abazinika uxhaso ukuhlola ukuthi ke ziqhubeka kanjani. Ukusho lokho ngesikhathi ke behambele izikhungo esikhiqiza amakhemikhali okuhlanza endaweni yasegama lakhe ePortshepstone behlola ke nokusebenza kwaso njengoba sesononyaka sakhiwa kanti ke sibambele ukukhulu ke iqhaza ukufula ke intsha engasebenzi ngokuyihlinzeka ke ngamakhono. Ibhodi ye-Ithala Development Finance Corporation lihambela indawo efundisa intsha ukwenza amakhemikhali okuhlanza egama lakhe ngenhloso yokuhlola ukuthi lesikhungo siqhuba kahle yini. Usihlalo waleli board uyachaza. Ngenhloso yokuthi sivakashele i-detergent center elapha egama lakhe. Le detergent center isho ukuthi ama-SMMEs kusho also zimboni abancane as well as ama-cooperatives laba basuke bethanda ukuthi babambisane mabesebenza bakwazi ukuthi bayaqeqeshwa la. So ngoba kune program yokubaqeqesha 3 years. So ke le center isino 18 months kusho ukuthi khona vele asebesebenza ba-recruitiwe bala. Uthi lesikhunga sihlomulisi kuphela bakulesifunda kodwa nabangaphandle kwaso. And okuhle ukuthi ayibenefit kuphela abale district ngoba Ithala Development Finance Corporation njengoba lingaphansi phela komnyango we-province obizwa ngokuthi ETIA, Department of Economic Development, Tourism and Environmental Affairs oholwa umhlonishwa uMusa Zondi as ungqongqoshe engaphansi kobuholi buka Premier umhlonishwa uThami Ntuli. So ke senza lokhu ngenjongo yokuthi njengoba si-agent ye-department yakwa ETIA kufanele thina esi-board sibizwa ngokuthi si-executive authority okusho ukuthi sibheka ukuthi ama-executives ethu ewenza kahle ngempela umsebenzi. Ubhekelela ukusebenza kwalesikhungo uchaza ukuthi lesikhungo siqeqesha mahhala. So la kulakhiqizwa khona ama-chemicals okucleaner, ama-detergents, whether u-dishwash or u-bleach, onke nje ama-chemicals okucleaner akhiqizwa khona la, household, automotive, wathola kahle like ama-heavy duty, you see. So abantu esebenzisana nabo kahle abo-small business nabo cooperatives aba-surrounded la in the area of Ugu, Umzumbe municipality, Reinkonyeni, Umzwabantu. So sisebenzisana kahle nabo ukuthi baletha abantu la ekhaya ku-the facility bazosebenza la khona. So abantu befika basibatraina mahala, bazokhiqiza ama-products bafundise, then bona basebeqedile about that bahamba ke bozidayisela bona for kuma-customers abo. Uthi lena yindlela yokufukula umphakathi kudaleke nabathuba umsebenzi. Initiative like ETIA Economic Development where be uplifter umphakathi to say na i-facility engasebenza kuyona nizotrainwa mahala kuyona anikhokheli gesi anikhokheli manzi khiqiza ama-products hapho uhambe uyoyidayisela wena kulapho kokuvela amathuba khona omsebenzi. You see, so le program kahle yakhela lonto ukuthi kubekho amathuba omsebenzi so that lama small business nama cooperative masesebenza ayakhona ukuqasha abantu nabo. Lumbiko beniwethulelo zamando sicele kuzindaba ze-1 KZN TV ngisegama lakhe. Abasebenzi bezinethi construction okuyinkampani eqoqa kwemfucuza eGlencoe enhla nelekamthaniya bathi kabanemeneza ngendlela umqashi wabaphethe ngayo. Lokho ke kuze emva kokuba ke nomqashi bemsola ukuthi akabakhokheli laba ngendlela ke efanele kanjalo ke nokuhlukumeza abasebenzi ngendlela ezahlukene. Laba bathi baye bazama ukukhulumisana naye ngalokho kepha ke kufanele nje nokuthela amanzi emhlane wedada. Abasebenzi bezinethi construction eGlencoe bathi ziningi izinto ezingalungisiwe kule nkampani. Into engikhala ngayo kakhulu la ngaphakathi umlungu wakhona whenever uma ifila ukuthi akashaya umuntu vele emshaye. Okwesibili imali yakhona incane. Uniform ayikho. Ngeke ngazama ukuthi arrange meeting ngaplali imash
uorganizer wemashi ngabona ngasatholakala na ifonini so ke ngazi noma bamvikela yini so ngifisa ukuthi kulungi lokho nje and ngiyezwa kuthiwa no Department of Labour wasedanda uyafika la but egcineni akubonakala lutho ama inspectors ala edanda nabayafika la ezo-check-a but abasebenzi basebenza ngaphansi kwesimo esibhedayo. Baqhube ngokuthi indlela abahola ngayo kayifani phakathi kwabasebenzi. Sisafika nje umlungu la ekhaya ayikazi condition yakhona yaba right. Lokho akho kancane njengoba ngisho nje umsebenzi wala ekhaya ibhali 90 rand abanye bhali 100 rand a day. Udriver mina udriver bengibhali 150 so ngazama ukuthi ngikhulume naye ukuthi no ake kubanje meeting kukhulunyiswana ekhokha ngendlela right but ukhombisa ukuthi akafuni akanendaba futhi so kusho uthena nje uphile emhlabeni wakhe yedwa nje. Kanti baphinde baveza ukuba abasebenzi basebenza ngaphansi kwengcindezi kanti nemizamo yabo ukulungisa lolu daba kayinakiwe. Abalanga phakathi babhekana nezimo ezibucayi kakhulu njengoba ngisho la usebenza ukugugisa isicathulo ucabanga phela siyondla sinemndeni nabo bayenza kuba phela ikho into abangayenza yabo kodwa nje ayikho into abayenzayo to be honest kusho ukuthi umlungu udla yedwa. No mina engeke ngakuzama njengoba ngisho abasebenzi bala ekhaya imostabo bamsaba umlungu la ekhaya njengoba ngisho so ngeke ngazama ukuthi ngiorganize imarch ngibale amadela lawo abatho nenye company recyclayo kanje nayo ukuthi sibe ne meeting so kwazi ukuthi sibe ne march so kodwa ke amaphoyisa la noma uorganizer la babunzi bande kusho ukuthi akhombisa ukuthi usada nabo ngendlela engibona ngayo ngoba kwi-meeting ayizange saba khona akangasanga lutho azange futhi ebuye kimi ethi no mhlambe kube ne-delay 1 2 3 so yikho ngifila ngazathi kusho ukuthi uvikelwe ngendlela engibona ngayo. Khona manje iziko lezindaba ze1KZN TV lizamile ukuxoxisana nomphathi wale ndawo wabe seveza ukuba kakafisa ukuphawula kwabezindaba. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV eGlencoe. Asiphinde sithi ishalele itolo nenabeselo siyabuya futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke zona esidizo ezihamba phambili namuhla. Sekunondunankulu omusha kaZulu. Uhulumeni welekamthaniya kwelokuthuthukisa umnotho. Kanti usizi lumlodwa kunogada owalimala ngeibhelu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16 rand 48 cents kuyidola lasemelika libe ngu-21 rand 1 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngu-18 rand 76 cents maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ngu-$4,022.66 cents i-ounce bese kuthi intengo yelo ngahluziwe yona ibe ngu-$83.30 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Aqhathiwe olunda amaqembu azodlala emqhudelwaneni obizwa ngePrince Mangosuthu Legacy Cup. Ngokusho kamasipala wesifunda iZululand okuwona kohlelo lomqhudelwane kuhloseke ngawo kwelomqhudelwane ukuthi ke kuhlonishwa amagalela kalo abekade ngundunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi eseyakhothama. Aqhathwe ngokusemthethweni amaqembu azoqhudelana kumdlalo wokuhlonipha umntwana waMangosuthu Buthelezi iPrince Mangosuthu Legacy Cup. Umdlalo oqala uzoba phakathi kwaMazulu FC kanye noLundu FC okuyiqembu eliqalayo ukungenelela lemidlalo. Owesibili uzoba phakathi kwezingqungqulo zaseSwatini, iNtsingizini Hotspur kanye neMbabane Highlanders. Wonke ke lamaqembu atuseka amagalelo alomqhudelwano ngokwakhulisa kwezomdlalo. Kuyintokozo enkulu kuthina ukuthi sibe ingxenye lemidlalo yePrince Mangosuthu Legacy Cup as wazi nawo ukuthi ngonyaka 2017 sayisungula lemidlalo ukuhlonipha iqhaza elibanjwe umntwana wakaphinda ngene ekukhuliseni nje nokuqwashisa abantu abamnyama ngesimo senhlala kahle yabantu abamnyama eningizimu Afrika namaphethelo. So kuthina ukuhlonishwa kwegama lakhe sakubona ukuthi singakwenza kangcono ukuthi senze zemidlalo kakhulukazi ngebhola. Ukuba khona kwethu kulomqhudelwano kuqinisekisa nje ukuthi sisibophezele njalo ukuthi umphakathi waKwaZulu Natal uhlale ngaso sonke isikhathi ukuthokozela ukuba neqembu elifana noSuthu Mabheshankone and nokubonakalisa futhi ukuthi uSuthu luphetheni kule season esizoyiqala. Through the Legacy Cup Ketsine we've gained a lot njengeNtsingizini Hotspurs. Ningakhumbula nje last season besinemidlalo eMadondo naye eMadondo bambona la so udlalela iRichards Bay Nyalo and sikhone ukuthola iloan from AmaZulu
yasilona ngaMpopo. Mpopo kushaye over 8 goals on the league. Waphinze washaya 4 goals kwenyama cup. So le league esidlalelayo ABC Motsepe I league engasponsorishiwe. So yonke into eyenzakala khona iqhamuka ephaketheni. So ingakho bengiphakamisa nje isandla ukuthi even nomasipala labesibanga phansi kwethu besondele. Especially noma imuphi masipala ongaphansi kweZululand. Thina singahambisa ama match eyodlala khona. If bekwazi ukuthi besiqhaza lemidlalo isingathwa ihlangene lesikhombisa kulonyaka njengoba selokhu yasungulwa ngonyaka 2017 abagqugquzeli balemidlalo bathi ke bazimisela ukukhuphula izinga layo minyaka yonke. Lemidlalo iyakha ithuba lokuthi abadlali baqeqesheke bakhule bafike emazingeni angenhla baphumelele kuma careers abo nanokuthi iletha injabulo kubantu ababa yingxenye bezobukela imidlalo endaweni yaseZululand esemakhaya lapho kungakhona into eyandile leyo ukuthi imidlalo esezingeni eliphezulu idlalo. So umasipala kusukela kwaqala ukuthi ayimisele ukuthi njalo abekelele amasenti eceleni ukuthi lemidlalo ikwazi ukudlala kuyikhandla ngoba vele nama-budget awanele. Kodwa futhi ukuqonda ukuthi isports imidlalo noma ngabe yaluphi uhlobo iyingxenye yokuthuthukiswa komuntu as a person ukuthi abe umuntu osezingeni lokuthi akwazi ukuyimela ukwenza izinto akwazi ukuphumelela akwazi ukugama ezweni akwazi ukuba ne-career successful. Ngamanye amazwi yilapho kuvela khona abantu abaphumelelayo. So kwakheka amathuba anjenga kuyi-investment in other words ukwenza lama game ukuthi abe khona eZululand. Ngakho ke abantu abasizakalayo kakhulu yibo oqala baseZululand kodwa futhi nabangaphandle beza ngoba bezodlala nabo bathola ithuba futhi lokuthi bathuthuke ngeindlela eziningi. Lemidlalo ithanyelwa ngezinkumbi zabalandeli bebhola likaNompotshuzwayo izosingathwa ke-Prince Mangosuthu Regional Stadium Olundi ngempela sonto. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosanhle Mthembu Olundi. Ake sibheke isimo sezulu esingalendeleka. Iyane namba kaqambu lankomo zilahlekile zodliwa umdleba kwasoshangane ukamzimba umntwana nethemba lonke nje le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile